Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwe enduduzo ezinkundleni zokuxhumana emva kokudlula emhlabeni komsunguli weqembu lezingane zoma uBusani Njebe okhuzwayo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwidemeti igama lami ngosibonga konke wakandonde Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Alokhu engene njalo amazwe enduduzo ezinkundleni zokuxhumana emva kwezindaba ezishaqisayo zokudlula emhlabeni kwesilomo sikaMaskandi. uBusani Njebe okhuzwayo wezingane zoma okuyiqembu laseqhudeni enquthe endaweni yakwa ngolukubona ukuthi ke usedlulile umphathi wale emhlabeni ukuthi ubephethe umlenze onesilonda esingapholo ukuthe ngokuhamba kwesikhathi wahlasela isifo sohlangothi ushonele esibhedlela eDande namhlanje kanti ke abantu balokho baphose njalo amazwe enduduzo esikhundleni zokuxhumana ngazo lezi ndaba ezishaqisayo kubikwa ukuthi ugqameke ingozi engeqiwa ntwala indima kaMaskandi njengoba bekusanda kudlula futhi emhlabeni ongumsunguli weqembu leMthenti nayo obekuyigroup kaMaskandi bethandwa ngabantu abaningi abantu ke babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezikhundleni zokuxhumana. Usipha Mahlalo uthe rest in peace baba. Ulungi Ndlovu uthe kwakubi bo. Uthembisa Langa uthe kwaze kwakube hey sekuzophela ke ngaleli qembu ebelisipha ingoma ezemnandi kangaka. Uhalala sibe uthe awuzazi zazembe indaba ngokudlula kukababa ukhuzwa yaphumule ngokukhulu ukuthula. Uthembi Kanele uthe kwaze kwabhlungu sengathi ke angalala ngokukhulu ukuthula. Usithabiso Shabana uthe zaze zabhlungu izindaba zikaNtshebe madoda. Unompilo umpela uthe sengathi umoya wakho ngalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuze ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina ndiyantathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.